Hello everyone, hope right lakho luhamba kahle. Umthandeni-ke uvezane wenza okungajwayelekile ukuthi sikubone kwenzeka kumaskandi kade epresenta uNgizwe ngebhodlela lakaGoloko. Okusho ukuthi-ke bese kuyinkomba zokuthi ukuzwana kwabo sekukwelinye izinga mase bekwazi nokuthi baphathelane amanzi onjwana. So-ke asihambeni-ke siyobona-ke le video le etrendayo-ke yakhe-ke uNgizwe nomthandini naye eyincengela esishoneni khona-ke ngingakumoshela isikhathi sakho. Uma uthi uyaqala ukufika lana, shiya usubscribe-ile ukuze ungeke phela uze uphuthele amavidiyo afana nalawo esishone khona-ke. Ungasixoshi baba. Ungasixoshi. Yeah. Ngibalele umthweni. Ungasixoshi baba. Ungasixoshi. Yeah. Ngibalele umthweni. Asithembeni-ke ukuthi-ke ukuzwana kwabo kuzoqhubeka njalo kuye phambili bangaxatshaniswa yikude, ngoba sekufana nokuthi ubafo nobafo-ke kubona-ke labafowethu laba. But-ke sivala la ividiyo yanamhlanje sibuya ngqi. Arilo ukuthi u-enjoyile ividiyo yanamhlanje. If u-enjoyile, make sure ukuthi uyayismasha lo like button, uphinde usmashe nalo subscribe button, phinde futhi ucommente na down below umbono wakho ngalolu daba lakhe uNgizwe nomthandini. Ingabe wawuyitshela ukuthi ngelinye ilanga bayozwana kangaka njengoba nje babengazwani nje phambilini? Khumbule phela ukuthi uNgizwe kudala wayezwana kanjani noKhuzani, but yabona nje manje ukuthi ubudlelwane bakhe nomthandini bese buqine kanjani. So-ke comment down below ungitshela umbono wakho, and mina-ke will see you in the next video. Bye.